Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Malo sanibonani Ningizimu Afrika igama ulinda kuhla uSibongiseni ngwakwaKhumalwe all the way kwaNongoma #kwenzeke podcast December boss uyabona into engiyifunayo ngifuna into enjena ngithanda izinto ezinhle namhlanje sithe ake size la Pinetown bafethu size kwaba Apple Valley kuya ngawe ukuthi biza kanjani uzongifundisa namhlanje ngoba Apple Valley bafethu siyazi ukuthi ke kulonyaka ka2025 bakwazile ukuthi babe nathi kuswaqala sihlangana kuze kube manje sizophetha ke unyaka sizosibongela sikwenzeke podcast sizokhuthaza futhi nabantu bakithi ukuthi abaqhubeke bathenga amafoni ngalesi sikhathi sika December sesifikile ke ePinetown kwa Apple Valley mntaka baba nondaba omkhulu sawubona qhawula kwethu sawubona mfowethu kuyangithokozisa nami ukuthi kulo December nje ngithe anitheleke khona la ekhaya elikhulu kwa Apple Valley. Oh yes, Valley kuya ngaweke. Kuya ngawe nje ukuthi uthini kodwa nje ilapho yona. Cha sengizoshintsha nami ngithanda phela ukufunda kwabakhona. Ufuna ngithi Apple Valley. Apple Valley. La kuthola khona amafoni aseqopheleni eliphezulu mfowethu. Asiqale eqaleni ukuhlangana kwenzeke podcast mfethu. Siphe mfethu umlando kuze kufike la khona usinike ithuba lokusondelela eduze kwakho mfethu usithi giqabezi nge-iPhone mfethu siyipodcast siphe nje mfethu sifuna lo mlanjonyana omncane ukuthi kuhla kuhambe kanjani kahle into engayisho nje ukuthi la kwaqala khona mfethu ukuthi nganginento enhlizweni yami ukuthi ngiyafisa ukuthi ngisiza abantu abanebala elifana nami yabo abantu esuka nabemakhaya kanje yabo ukuthi hayi ngiyabasiza njengoba ngenza nje nakumbeje ukuthi hayi ngwana ngumfowethu ngathi izinto zimhambela kahle athi nami ngithi thase ngifinyelele ngesandla wathi mawungithinta ke nawe vele ngabona ukuthi hawo kanti labafowethu abantu abathuthukisa into enhle vele umculo wethu abantu abasemakhaya ngathi angeke nami ngifake isandla ukuze lento enhle ikwazi ukuthi iqhubeke iye phambili sangena ke sikwenze khaxa nangena khaxa bafowethu kodwa asibonise iPhone mfethu yasinika angisemuhle ngabaphuca cha iTeam ngayiphuca ngayithatha yami ngabatshela sondela bhuti konje phela ngakayazi iPhone mani konje le kwakuyi iPhone XS mfowethu SX bafethu ngumusha phela inkampani zama iPhone bafethu iyona le bafethu iseyinhleke uma usungibona ngimuhle ngipostile ngisuke ngiposte ngefoni yala ekhaya mntaka baba asiqale mhlawumbe siphinde sithi uNewsa ize ngasicheck ukuthi iqale kanjani ke business la kwa Apple Valley kuze kufike la khona ke usudayisa ke ama iPhone ngiyabona futhi kuna nama perfume sithatha usibeke nje mfethu kuleso sigajana. Alright mfethu ngasho ukuthi lento yaqala ngise-Nyuvesi. Yes. Ngabheka isimo mfethu kuyenzeka ke kithi esiphuma emakhaya ukuthi mawusukile uye eNyuvesi alubi khona mhlawumbe usizo osukube nalo eqhamuka kubazali ngenxa ukuthi kwesinye isikhathi basuke bengasebenzi. Yes. Kwakufanele ke nami ukuthi ngiyithole into ezokwazi ukuthi ingiphilise. Yes. Ngoba uNSFAS engeke wahamba ibanga elithile uphela yeah. So hayi ngaqala ke nami ngidayisela wona amafoni yes ngaqala ngani ngaqala nge-tuck shop lokwazi ngathi nje ngacosha into ezimbalwa ngadayisa eRes hayi kwathi makhamba kahle nganyusa izinga ngawela ngapha kuma iPhone yes ngasho nje ukuthi hey nokuthandaza ke mfowethu ngoba izinto ziqale kulonyaka ukuthi hayi zethu ukuphakama yes ngathi mangithola nje ngathola no supplier aba right abanalo usizo abafisayo ukuthi bangisize bangithanda hayi izinto zonke zahamba kahle mfowethu ubusiness ngisithe sixoxela nasixoxela wangitshela ngelaw ukuthi khoma la ngine-law lento yebusiness kanti ihamba yafika phi mfowethu lokuthi uqala ibusiness kanti futhi nelaw ngapha kuhlangana angiboni khona ubudlelwano obukhona angazi kodwa phela ungasho mfowethu ukuthi ubudlelwano abukho kodwa nje la ifika kanjani yokuqala ibusiness ufike ukuthi hayi angiqala ibusiness ngiya understand buse university ushilo mhlawumbe indaba zeimali but wena ke kuwena bunayo umqondo mhlawumbe ukuqala ibusiness noma kube izinkinga kuphela mhlawumbe kanjani
mfowethu umqondo oqala ibusiness nje benginawo. Oh yes. Ibusiness nje into engiyithandayo nje. Mhlasimbe ngasho ukuthi into eyaba umthelela ukuthi ngithanda ibusiness. Uyabona uzokhula umama bedayisa. Oh. Edayisa etafuleni. Ngiyacabanga ukuthi nami izinto engathi mangihlala ngiyibuka lezi ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi lento le ngayifunda lapha. Lento yokubona imali. Sibale loshintshi la. Sibale loshintshi. Ngabona ukuthi kanti imali yenziwa ngokudayisa. Yes. Bese uthando ke loba khona mfowethu. No, ngibuka ke usupport kwenzeke. Ngathi mfethu sikwenzeke sayiqhenya ngoba ka Apple Valley. Why siyiqhenya? Bengicathi ngokuqala wasukuma waseseka noma wayingxenye yekhaya elikhulu lekwenzeke emva komnyaka cishe kuneminyaka u4 sikhona si podcast phatha amafoni ethu angenzi kahle kodwa singalilahlile ithemba but wafika wena waguqula impilo zethu angeke sikhohlwe nondaba mfethu sengathi uNkulunkulu angakubusisa sengathi mfethu noma ngabe yini oyithindayo because ukwaze ukubona into mhlawumbe abaningi bebengayiboni ukuthi bengafaka isandla kuyona so mfethu sayiqhenya nje ngawe ake sizeke like theni ngiunderstand mfethu ukuthi ukusiza umuntu into enhle kodwa kukhona la kusuka khona isuke kanjani isuka kwabaka Apple Valley as a leader noma I marketing strategy sakho vele ukuthi kahle kahle ukulula isandla it's one of the key of the marketing of marketing. Yes mfethu ngasho ukuthi kuyingxenye yako ukubili. Yes. Kodwa kakhulukazi kudaba lokuthi usize. Yabo ulekelele. Kodwa ngasho ukuthi la ku marketing strategy yayigxile kakhulu for umbeje. Yes. Kwakuyi marketing strategy but for nina kuabantu esasingahlelile niqhamuka nithi hayi mfowethu sicela usisize ngento ethile kanje. Kumina kwashaya enhliziyweni ngathi mengibuka nomsebenzi wenu. Uyabonga ngathi hayi nabo bafowethu engakwazi ukuthi ngisebenzisane nabo. Mfowethu. Yabonga bafakela usizo. Kodwa nje in terms of marketing yami kakhulukazi ngangigxile ngomfowethu umbeje. Yes. So wena ke umuntu ocavayo ibusiness noma ocavayo ezomthetho sithanda usibeke mfethu lento yokumarket ibusiness ngezinye zezinto ezibalekile kungabe nala kwa Apple Valley nenza kanjani ukuqikelela ukuthi niyafinyelela kubantu benu ngoba egcineni ufuna nifinyelelile umbuzo mhlawumbe ozolandela ukuthi siwathemba kanjani ama iPhone ahluke ngani kwabanye kodwa siqale ekuqaleni ukuthi ni umsebenzi nenza kanjani ukufinyelela kubantu abaningi mhlawumbe bakhona nabantu abasha mfethu ababukele abafisayo ukufunda kulesi siqeshane nje esincane seApple Valley ukuthi okay marketer nazi izinto ezibalekile osibhekayo. Mfowethu ngisho ukuthi imarketing mfowethu kuthina into ehlukile kuthina mfowethu ukuthi as advertise isikhathi esiningi but siyafundisa ngendaba zamafoni into engayisho uma ungasubuke lo sisi ekuthiwa umbala enhlapho lo vele athi hey ambala enhlapho lo cleaner yes kodwa akazi athi ngo500 ngizokuklinela indlu yakho noma kanjani uyakufundisa ngokukleana kodwa sonke siyazi ukuthi une cleaning service. Yabo okuyinto eshaya abantu abaningi ngoba ku TikTok asingenele ukuzobuka ama advert kodwa sobuka icontent so nje ipage lethu most of the time elingaloko nje ukuthi sichaza umehluko sifinyelela ngaloko nje kubantu ngoba sijwayele ukusebenzisa abantu ukuthi sothatha abantu sithi sosemsabona for marketing sizenzela thina into yethu nanokuthi ke for ithemba labantu kwakhona into engangenza ukuthi mhlambe let's say abantu bafuna ukungena ebusinessini ukuthi umuntu akazi ukuthi into ethize itholakalapi nganginokuhamba ngibafunela osupplier mhlambe osupplier bama perfume bese ngiyaposta ku TikTok ukuthi hayi into ethize itholakala endaweni ekuthile into ethize itholakala endaweni ethile ingakho abantu bakwazi ukuthi bangithembe balilandele ne page lami babone ukuthi okay mengifuna into ethile ngendaweni ethile mengifuna into ethile ngendaweni ethile kanti nakuma iPhone yesengibasize kakhulu nakhona ukuthi bakwazi ukuthi bangene iningi ngoba benginokuvula ama group nje abantu ngibafundise recently nje kokugcina sike saba ngasho ukuthi angizuthi iseminar ngoba iseminar manje ngabe sengiyayikhulisa lento ngiyenza into enkulu kodwa khona esike sahlangana nabo yabo bafunda baphuma nolwazi so indlela yami nje yokufinyelela kubantu le ukuthi ngiyasiza le ngikwazi ukuthi ngisize khona ngiphinde
eceleni futhi nami nginyuse lona ibusiness lami. Apple Valley amafoni ama-iPhone ethu ahluke ngani yini le esithi thina ma uthathe eyethu usuke uthathe ungqo Mfowethu amafoni ethu awungqo futhi mawuthathe eyethu asikulahle ukuthi manje masuthathile ifoni osuyazibonela uyakwazi ukuthi ubuye ekhaya elikhulu ubuya noma inini mfowethu uze ekhaya elikhulu sifike sixoxe nawe kamnandi sikulungisele udaba lwakho so asibona labadayisi abathi thathile ayisekho indaba yakho kodwa nje into engathi ihlukile kuthina mfowethu ngeke ngize ngigxile kakhulu odabeni lamafoni ngoba ngenzeka ukuthi sidayisa amafoni afanayo nalabo abasuke bedayisa original wana sidayisa original but into eyaye ihluke icustomer service nempatho ukuthi like akwa Apple Valley impatho yethu nje ihluke kakhulu mawuqala nje ufana ukuthi usumngani wethu noma usumndeni mawuthenga ifoni ngoba sikwazi ukuthi sikudayisele into emva kwaloko siyakuziba mhlasimbe soficana nenkinga thathile hayi thathile la ekhaya mayine inkinga uyabuya ayike iclean kanjani but asibheke ke la ukuthi sikuphi ke thina sithanda ukuzothenga ama iPhone sesiyabona oh wow akuyena uthathile lapha I can trust ukuthi ngayibuyisela emumva mayine inkinga mawuthi kodwa awanazo inkinga kodwa sikunika iassurance ukuthi once udibana nenkinga ungasabi okay asize lana ukuthi nina njengaba Apple Valley nitholakala kuphi ke sikuphi la okay bafowethu thina sitholakala la ePine Town kwindawo ekuthiwa kuseKevesham oh yes kwindawo abantu abaningi abadeleka la bathi badeleka kwaDokotela but i-address yethu nje ithi 150 Marian Ridge Drive Kevesham kusezantsi nje kwa Pick n Pay masubona uPick n Pay usuzofika kuthina yes sisema officeini nje akaDokotela njengoba ngishilo nje ukuthi hayi izinto ziyazenzakalela hayi ama glass mhlawumbe ukuthi wena uDokotela qobo awumdedisi angidedisi sila kwaDokotela abantu bayaye baduke bafike babona ama-pharmacy bayitshela ukuthi hayibo ngawathola kanjani amafoni la hayi cha siphakathi bafethu izinto ziyenzeka asifundeke kwa Apple Valley ayasifunde kuyikwenza kwenzeka asifuna ukuhamba singafundile sibona ama perfume futhi ithini manje lento sesa ngama iPhone ngase ngifica eceleni kwakhona ama perfume kuhamba kanjani sebhizinisi lodwa business elilodwa mfowethu ngiyacabanga ukuthi umuntu ama iPhone isikhathi esiningi ajwayele ukuthengwa abantu abayizithandayo uyabona nje mawuzofika uzothenga ifoni umuntu oyithandayo uthi uyabheka ngapha eceleni hawo nawo ama perfume akho nasi isikholo so ungagcina nje usuthengile mfowethu ungagcina nje ngokushutha kuphela uphinde unuwe kamnandi noma sesikubona ngaphela akusiza ukuba muhle efonini kodwa mase sifika physically usethemba uyabona hayi sinyusa ukuzethemba ngefoni siphinde sikunyuse ngale eqabonga Afethi ngasithola amaqembu ndaba uliqalile ibhizinisi sesiyaphetha uliqalile ibhizinisi wadayisa ama iPhone wadayisa ama perfume kunabantu abasha bahlezi lapha ekhaya abaqonda ukuthi bengaqala kanjani basibona bona yonke iminyango ivaliwe uyayibona lonto so ke sikhuthaza indaba ikuphi singabheka maqala unyaka ka2026 imindset cabanga kwethu kuzoba akube kanjani because babukela kuthina manje lento esiyikhulumayo ukuthi wow abafethu ngaze ngayithanda abayikhulumayo but asingamshiyi umuntu osafuna ukuzama ngasekhaya ngoba lokho yonke esiyiphilayo mina nawe ukubona impilo zabantu iguquka injalo mfowethu engingakusho nje ohlezi ekhaya mhlasimbe nayo ocabangayo ukuthi kaze umnyango ungakupho ongena la ebusinessini yes into engayisho ukuthi akukho lula yes dinga umuntu onokubekezela yes futhi okwaziyo ukuthi azikhiphe aye ebantwini yes ngoba uzohlala nje uzivalela akuzoba nzima kakhulu ngane wethu kuzoba nzima kakhulu ukwezethemba nje mfowethu ukwazi ukuthi uzikhiphe ebantwini ne research futhi ngalento sokufuna ukuyenza ibaleke kakhulu ngoba isikhathi esiningi siya ngobuso yes sigcine sesibuya kabhlungu lapho kanti i research wasaqaleni asizange siyenze uyabo kuyasiza ke futhi mina ngazisondeza kakhulu ebantwini engangazi ukuthi bakuwona kulomkhakha lo engifisa ukungena kuwona wangafuna ukwenza competition wayofunda ingakho mfowethu isiZulu sithi indlela ibuzwa ngoba phambili
so mawufisa nje ukuthi ukhule mawumuntu xila emfundisweni lesizulu uzoyibona nawe lento ungabuza kubantu ungafuni ukulwisana nabantu ukuthi hayi wena masufikile nje ufuna kube wena kuphela cha abantu baningi kakhulu emhlabeni ngeke uzobaqeda mfowethu lo ndaba mina ngiliqalile ibhizinisi lapha endleleni kungenzeka khona into eshona indaba kuthiwa udla imali yebusiness ithi lento yokuqala bese uphelela phakathi sikhuthaze futhi nakhona ngoba kuyenzeka siqale ngesinxele sigcina sidla imali kashintshe sidla imali hayi yabona nje mfowethu into yenza leyo nto i-planning nokungabi nawo ama systems asset ebusinessini ukuthi let's say uzokwazi ukuthi into uyithenga ngamalini uyidayisa ngamalini une profit mongenawo ama systems akhona in place ukuthi ubheke lezo zinto lezo uzogcina ungasazi ngoba into ezokwenzeka kuzovela inkinga ekhaya impuphu ya short uyathatha usangapha upetrol ya short uyathatha manje indaba usho ukuthi impuphu angayithengi ithenge impuphu kodwa azi ukuthi impuphu ithenga ngayiphi imali hayi le business ungayithenga ngebusiness imali ikhona ithuba lokuthi uyipheshe into engizama ukuyisho ukuthi sigcina kwesinye isikhathi sesingasazi ukuthi iyiphi imali esisebenzisayo mase sithi sesiyaphaphama late ayisekho yokuqhubha ibusiness sephelile yokuqhubha ibusiness kanti thina into eshaya ukuthi masibona imali sicabanga ukuthi ibusiness lihamba kahle kanti sibuka imali yonke asikakabala ukuthi okay ama expenses lawa ama cost lawa mase sibheka iprofit kahle wena imali esuke sifanele uyibheke kahle kumele ubheke lapha kwi profit ukuthi mangiwe profit yini engakwazi ukuyenza yini engakwazi ukuthi ngingayenzi uyabo ngoba umuntu angaqala mhlambe athi uqala ibusiness eode mhlambe asithi amateko awu100 athe seyibona le mali yamateka awu100 abona ukuthi unemali eningi afuna ukusebenzisa kuyona kanti sekumela order futhi okwesibili use-order mangaka use-order u75 ngoba le enye yamateka awu35 ine profit yakho useyidlile kanti ibusiness imele lihambe ngendlela ukuthi made ngi-order amateka awu100 kuloko mase phelile sengiqala futhi mhlasimbe angeke ngi-order mhlambe awu120 ukhombise ukukhula so into engisho ukuthi akube nama systems okwazi ukuthi akusize ukuthi ubone ukuthi okay le eyebusiness le imali engiyenzile ungathathi wena imali oyidayisile yonke mase ucanza imali oyenzile ngaphandle kokubala izinto zokuthi ama cost price lawa ama expenses mele ngikhokhela abasebenzi bengigibela nazo zonke lezo zinto ezikanjalo kwenzeka ifikile sayihamba ngane yakwethu ukuzibongela mhlambe kuyikwenzeke i-team bafethu ifikile yadela konke yathi uChristmas asodla la ekhaya mfethu asibonge nathi nawe mfethu amazwi okuzibongela kuyikwenzeke podcast nokuyiphathisa amazwi nazi inkabi ziyayithanda imali lezinsizwa ziyathanda futhi ukusebenza kodwa usipho usiqinise mfethu nanomsebenzi wethu ukuthi uyawubona ukuhamba kanjani because i-vice versa ngiyakunika uyamnika mfethu sifikile ekhaya elikhulu sesiyahamba mntaka baba athina amazwi okuzikhipha mfethu ungasidedele samba sodwa hayi bafethu ngithi mina ngasengathi ngaqhubeka into yenu mfethu kuyinto enhle kakhulu bafethu ukubona abantu abamnyama benza into enhle kade saswabona ama podcast sisakhula besibuka ama podcast abelungu mhlambe befundisa ngezinto ezifana nama business nokubuka nje umaskandi ukhula ngalendlela okhula ngayo manje kunabantu abafana nani abawulekelelayo amazwi nje enginawo bafethu ukuthi ningaphela umoya vele izinto ezikanje ziqala kanzima kodwa indlela lapha phambili ufike kubelula kakhulu bayeza nabanye bafethu noxhaso ngiyanxusa ke nanombani obukelayo bafethu ukuthi akaxhase nabo bafethu kwenzeke podcast yethu siuzulu bafethu so asike sitheleke sifike nje nezandla ezinhle sithi thasi kulento abayenzayo sengathi nje u2026 wenu bafethu ungaba muhle kakhulu nabaculi batheleke bafethu wahleka nondaba kungabi nini nibacelayo wazini nondaba khona undaba olaziyo benze njani kanti abaculi abafiki bayafika hayi bayafika sengifisa kodwa ayi sokusetshenziswa ukuthi afike into engifisa nje ukuthi bangafika
beyicelela ukuthi ayicela ukufika ngoba bebona lento enhle eniyenzayo nanokuthuthuka ke kubona ukuthi kuzoba khona ngoba ushilo nje ukuthi i vice versa basiza wena kanti nabo futhi uyabasiza ukuthi umculo wabo uphakame. Yes. Cha mfethu siyabonga kakhulu amazwi ka Apple Valley awuvali mina cha ngishintshe ngicela ungashintshi Apple Valley. Siyabonga kakhulu ngane yakwethu sawuqhubeka sishuthe nge-iPhone yethu mhlawumbe maqhubeka isikhathi ngonyaka uzama siqala siyafisa mhlawumbe ma unyaka sewuphethe kanje kube ukuthi mhlawumbe khona umuntu esimuphi iPhone mhlawumbe umukele kwenzeke mhlawumbe noma khona umculi esimsupportayo because abanye abaculi babambezelwa izo zokuthwebula into zokuthwebula nathi besibambezelekile sesiya 100,000 manje followers siyamove awu Apple Valley siyamove mfowethu ngasho nje ukuthi mhlawumbe ngenzeka mfowethu it's either mawuphela lo nyaka noma uqala hayi mfowethu asibekhona sibheka nje lapha kubaculi kodwa umculi engimbukile kakhulu ukuthi ngathi ngicela simthathe kwi-podcast singamthathi kwenye indawo asithathe ufike kwi-podcast ngiyaphuca lo wakhe engigcine ngayo yilo engigcine ngayo usigcine ngonkeshemba khona ufeza ngigcine ngonkeshemba ngigcine ngonkeshemba luyamfana inkulu into ekuyena bafowethu ngiyacabanga ukuthi siyadinga ukuthi simlekelele simhlanganisele simhlangabeze nje endleleni hayi ngeshemba uyizwele ngizoqhama sengimuthi imfa ngevideo ukuthi abaka Apple Valley kukhona abacabangayo yazi sokwenza kanjani ngizokhuluma nasihlele futhi omdala ukuthi siyalithola nethuba ama holiday manje siyalithela nethuba masingalitholi masivula nje unyaka ka 2026 sivula naye ngifuna ukumletha mathupha ayifikele yena njengombeje wohlupho wayifika ngibona eyixosha khona la kahle sixosha ama iPhone la ekhaya ayacosha buthopha sama price right kakhulu sabonga kakhulu mfethu sabonga lo ndaba mfethu abambe ithambo bona wesilo uNkulunkulu usise sithi shout out nize la ekhaya kwa Apple Valley danke sabonga engineer sabonga abafethu nonke ikwenze wenzeke team inhlezi nilento ephezulu ekhekheni la sikhona sathi siyakhala sharp sibonga kwenzeke